Ngisesesikoleni bengivamile nje ukuthi mase ixoxela negenge siphikisana bengithi mangithe cha ngime futhi kucha ngize ngigcine ngawo cha bengeze ngashintsha ngishathwa bengibona ukuthi sengisele ngedwa. Lento yayingikhathaza ngitshela ukuthi kushuthi khona okwrong ngami ngoba bengikwazi ukusala ngedwa kocha kodwa bonke abantu sebevumelene ngalonto leyo. Kodwa manje sengiyabona ukuthi ngangenza into enhle kanjani. Anginabo abangani abaningi ngenxa ukuthi ngiyama ekutheni cha mangike ngathi cha angibe ngisashintsha. Lento engifundisile ukuthi nginawo umgogodla ngiyakwazi futhi ukuyimela into ngoba abantu basaba ukuhluka. Abantu bayakwazi ukuthi bevume into ngisho bengayithandi ngenxa ukuthi babona ivunyelwa ngabantu abaningi. Abantu bayakwazi ukumukela into ngenxa ukuthi bafuna ukwemukeleka kubantu ngisho ngathiwa leyo nto leyo abahambisani nayo. Kuyenzeka umuntu uthola ukuthi uqala ngokuthi cha kodwa ngenxa yokusaba abantu ebona bebaningi abavumelana ngaleyo nto leyo bese egcine eshintsha futhi evuma. Mina ngiyamhlonipha kakhulu umuntu othi mayiqale ngocha egcine ngocha ngoba lo muntu ngiyangibona ukuthi nginamethemba umuntu onawo umgogodla.